bathukhumala umdungwa umbulazi umzilikazi kaMashobane wena wadla umuntu wamyenga ngendaba udonda intombi ngesizulu. Kulokhu dukalaja sengikhona sengiphakathi kuyona channel yakhe hamba phambili inkezo mina ngumfeze kuntuthunga akhumalo bathi ilaspo namagumede mhlawumbe ukuthi usemusha like hanzo phela ngicenze shot uya subscribe ungakhohlwa ucomment nokulike kanjalo futhi nokushare kukhona okukhulu kunakho konke bafethu esiyazi ukuthi isizwe sikaMashandu isizwe samabhinqa isizwe sama Red Nation lapha semanzini eminyama engokudlulela lapha emhlabeni ekwamama wegcokamalesha lapha nomthandeni umfo kaManqeleka abacule abaningi esebaqalile impela ukudlulisa lapha namazwe enduduzo ekanjalo futhi lapha ehlotsheni okanye nakuyo lapha insizwa umthandeni umfo kaManqalo kodwa ke okufika ukuchaza abantu abaningi impela uzokhumbula ukuthi ukhuzane ungomunye abacule engathi abatholani kahle enegcokamalesha lapha kodwa nje okujabulisa abantu abaningi ukuthi ukhonile ukukhombisa uzwelo kanjalo futhi nokumeseka lapha ukhuza umthandeni engenkathi impela kuzwakala izindaba zokuthi usedlulele umama wakhe lapha emhlabeni ukhuzane ufike wabhala ipost efundeka kanjena lesima ngesifisele ngisho enoyedwa umuntu ophila ngaphansi komthunzi welanga ukuqala nje impilo ngaphandle komzali akuyona into encane ngithi angithathe lelithuba ngidlulisa amazenduduze emndenini wakaManqele alwehli olungihlile esengathi uNkulunkulu anganibopha ngabhandi lenye abopha izinyembezi umama uMashandu wedlulile ngokwenyama kepha uyoba isibane esihle ezinganeni zakhe nakubazokulu bakhe ingona phakade ulala ngokuthula mthiya ubhale kanjalo lapha nokhuzane umfo kaMphongose lapha eduduza emndenini kwamama uMashandu lapha abantu abaningi impela ebakhombisa impela ukuhambelana nayo elombhalo obhalo ukhuzane impela ebekhombisa ukuthi impela lokhu kungazwani kabo kuyasebenza khona kodwa kuyadingeka ukuthi ngesikhathi esinjena ezizima njengalezi kube khona ukubambisana ekwabaculi lapha bangakhombisi ukuthi khona ukuthi bayisitha saphakade wena mhlawumbe ke ekuthini kwakho ukuphawula ngalolu daba asihlanga lapha no comment section isiqede khona le ndaba ngaze kwethu uzona ezihamba phambili esikhathini samanje ungakhohlwa ukusubscribe nokulike kanjalo futhi nokushare kukhona okukhulu kunakho konke bese futhi enisiphathe kahle nibe nosuku lomnandi ngithanda kakhulu.